Ninabaphunga nomageba nje makucace nje ukuthi le video izoveza lokho kubalulekile phakathi bobukhosi bakwaZulu nobamaNgisi ukuze izukulwane zazi okuyikhona. Ngizoveza izinto ey'bonakalayo nani niy'bone ngamehlweni. Ngicela ukuthi nibuke la ukuthi inkosi yamaNgisi yabekwa ubani. La sibona inkosi yaseNgilandi yamaNgisi, inkosi uCharles ibekwa uma wayo egcoba kodwa ubaba wayo esaphila uyise wayo. Buka nje. To become your liege man of life and limb. La kaZulu inkosi iyabuveza ubunsizwa bayo ngoba kumele isigxavune isihlalo phakathi kwey'mpisi. Iyaphuphuma bawazi bemphupha isikhundla akho mntu ongiphupha isikhundla. Angijahe indawo.